Welcome to Ngobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, Chippa United 0. Buti kunjani? Saphila njani baba? Siyaphila. Ubani ubuya kuphi? Dumsana umfambatha la iphansi emsinge bathenjini. Nazo-ke. Yebo. Uzizwa kanjani ngegame namhlanje? Yabona futhi namhlanje ngizizwa ngijabule kakhulu njengendlela edlale ngayo namhlanje sawina and senza lokho bekufanele sikwenze. Yeah. Yini ekujabulise kakhulu? Into engijabulise kakhulu mfowethu starting lineup sika coach kwazi ba substitution yakhe. Yeah. Angijabulisa kakhulu ngoba ama substitution yakhe yona wenze ukuthi game yethu sigcine sithatha 3 point. Yeah. So ubani man of the match yakho namhlanje? Mina dume yami namhlanje Relebohile Mfukeng. Udlala kamnandi. Udlale kamnandi kakhulu njenga namhlanje. Perfect. Yeah. And then yini message ongayinikeza abalandeli be Pirates njengoba kade begcwele namhlanje? Okay, namhlanje ngizothi nje abalandeli Pirates ngicela belandele ukuthi bethathe ukuthi ileague eyethu. Ileague ye-Orlando State ye-Orlando. So lokho bengakudoubt futhi bengakuphikisi ngicela ukuthi bazi ukuthi ileague ye-Orlando. Yeah, ileague nje ye-Orlando ophikisayo mfethu yabona angathi ngingabhejanga inangani. Ungabheji because ingangayi bese yaluza maybe. I'm not doubting ne. Oh, okay. Yeah. I'm 100% sure ukuthi ileague ye-Orlando. Number 1. Siyabonga mfethu, sakubongela futhi. Thank you. Shap. Get up ne.